Bafowethu isiphelile etha basho njalo batheni bomcimbi. Kuhle. Sanibonani. Umthandani ukhuliswe yimina. Ufikele kimi kusibhuda wesimandlonzo. Ufikela kimi kusigiya ngengoma yakhe yokuqala. Uyafana nengane kumina. Ngimthandile fika, ngamthanda kwaze kwamanje. Angaze ngaxabana naye. Kuthe noma ehlangene nenye imbongi engagezi yangapha. Bengithuka, angaze ngamzonda umthandeni. Bengifonelana naye noma sihlangane emcimbini siyakhuluma naye. Ngoba abantu bathi ngiyamzonda nje kade ngamnyanya. Into engekho leyo. Umthandeni akawuhloniphe umsebenzi asuke unikiwe. Njengoba la umthandeni namhlanje ube igest yethu esicelile ukuthi ayizoperform ibe khona nathi isibusisele lo mcimbi njengabanye bamaqhawe sebenamava emculweni. Ama guest ethu ebezoperforma kuqala kune top 30 ngoba i top 30 ine competition akwazi ukuthi kungene ama guest phakathi nayo. Umthandeni wanikeza isikhathi sokuperforma esu7 ukuthi ngo7 afike la perform washaya u7 umthandeni wangafika washaya u8 umthandeni wangafika washaya yaze yaqala icompetition kunemzuzu ewu20 okubiwe ngayo estage kulinda umthandeni ngoba sesaba ukuthi sothi siyayiqala icompetition avela aqhamuke kodwa ngokubona isikhathi sabona ukuthi uma engaqhamuki futhi bengasalibamba icingo nemanager yakhe uMasonto. So mase sibona ukuthi akaqhamuki yaqala i-top 30 okuwukuthi abantu abakwi-top 30 bakwi-competition asikwazi ukuthi sifake umuntu phakathi kwabo ngoba i-competition njengoba bangena ngamavoti abo ngoba uqala ku-top 30 kushiwo ukuthi uthola amavoti amangaka aperforme kuze u29 kushiwo ukuthi uthola amavoti amangaka aperforme kuze u27 kuyofika ku1 so besingakwazi ukuthi sishutheke i-guest siphazamise i-competition bekungabe asibahloniphi abaculi okuyibona abayikhandlile bavota bangena kule competition. Wafika umthandeni kungoba past9 wabikela ukuthi sinenkinga yokuthi njengoba sifike late sekuze kwaqala i-top 30 ngeke asakwazi ukudlala. Wachazelwa izathu futhi asikwazi ukuvala ngaye umcimbi ngoba umcimbi unosingaye okuyena umuntu ozowina ikhwantama namhlanje asikwazi ukuthi simfake ekugcineni ukhokhelwe njalo njengoba la ufakela udeposit yakhe njengoba la samcala sangamfuna mali futhi sathi ngoba isikhathi sesimshayile siyamcela ukuthi akhululeke ngoba ngeke asakwazi ukuthi aperforme namhlanje ngoba akakwazi ukungena phakathi kwe-top 30. Wathobeka umthandeni wazeza umuntu ozwayo anele bahamba abantu bebethunyelwe kuyena waphuma ngale ngemva kwestage washomana nabangani bakhe basusa uDJ bafaka owabo wangena estage ngoba kubuka ngathi ngimxoshe sevalelisi bengakaperform umthandeni besashaya usiburuke wakhe mangifika mina ngicisha isound wafika wasethi na asephelile ama minutes ubengakaperform hayi ukuthi besevalelisi ubengakaperform so ingakho kwenzeke lento eyenzekile. Mina inkinga enginayo ukuthi noma bethiwa kopi noma bethiwa ubani angikwazi ukunabikelisa umuntu ebhede nginabikelisa umuntu engawuhloniphi umsebenzi. Lo mcimbi mkhulu uma ungabala ngazi imali enziwe ngalo mcimbi ingakanani bese sizodelelwa umfana oyedwa kuwona adelele o-stage manager adelele o-MC adelele abahleli balo mcimbi angene ngenkani phakathi kwe-competition adelele abaculi abafaka imali zabo kule competition. Isiphathe kabi kabuhlungu leyo nto leyo isiphathe kabi kabuhlungu ingakho nje mina bese ngifusekisa ngoba mina ngaphela mina ufuseka ufuseka awushintshi noma bethiwa insizwe engakanani noma bethiwa njani. Guys, umuntu uma engawuhloniphi umsebenzi ngoba nilana nje nani umsebenzi wenu niyawuhlonipha uma unikezwe isikhathi sokuthi wozo uzokwenza into ethile fanele uyenze ngaleso sikhathi. Uma laba abaqashile sebesho ukuthi sekunenkinga nje lalela phela khona sizophinda sikwazi ukusebenzisana kahle nawe ngesinye isikhathi. So mina angimthandi umuntu ongahloniphi umsebenzi noma bethi uyinsizwe engakanani ibhizinisi leli kuyasetshenzwa la asizile ukuzodlala asizile ukuzogiya sizosebenza. Kunabantu base-Australia la abazobuka abaculi abazocula kahle babheka ukuthi bakhona yini abangahamba bayoperforma kwi-Africa Tag babonani uma sekuqhamuka umuntu ongekho kwi-top 30 bathi ubani bathi kwenze njani. Yileyo nje into eyonakele ngalo mcimbi kodwa ke hayi konke kuzohamba kahle.
Bafowethu siphelile ethani basho njalo basembontini